Uyisiyono anti wakho? Manje na wathi wathini? Wathi manje ugogo ayikho into angamsiza ngayo ufana ayeke lento ayidlayo. Ngathi mina ufana ngeke ayiyeke lento ayidlayo uyithanda kakhulu. Futhi awukho umuthi oyekisa lento ufana. Banga abantu bangezwa abantu bethi khona umuthi yesilungu kuphela eyekisa lento. Awukho umuthi wesintu oyekisa lento. Yamngene egazi. Ihlezi nami ngibatshena mabebuza ukuthi hayibo. Umuthi esinawo ukuyekisa utshwala, umuthi okuyekisa lento ayidliwa ufana, umuthi wesilungu. Ukhona umuthi wesilungu, hayi lento abayicabangayo. It's a chemist. Manje yase bayajwayelana nafana. Yeah. Sebajwayela abantu abathi hayi umuthi ukushawa into ukuthi akasho ukuthi into akayazi. Yeah. Uvela athi umuntu hayi ngizokusiza ikhona loyo. Udlala ngomuntu. Ujahimali. Ujahimali. Ayi abanye bathanda umoya wakho ufana bathi afuna umoya omuhle ufana. Oh la. Ngithi we akusigebengu usibheke phansi. Isigebengu usibheke phansi. Ngamona ebheke phansi ngaphakathi ngomama. Ngithi isigebengu ngene sibone sibheke phansi ufana isigebengu. Esibheke phansi. Usuboneni ukuthi ngisigebengu? Uboneni? Wena uhamba nemali yagogo nje wangabuyi. Awu, angase ngenze njalo. Unamanga ugogo wayokuhlakulisa lapha evandeni zakhe. Wathatha imali wangabuya mfana. Angikaze ngenze into enjalo. Oh. Awukazi? Hayi. Ufike nini ekseni? Ngifikile ekseni ngahamba ngabuya. Oh. Ubuwazi ukuthi ugogo uyabuya namhlanje? Ngitshele unkosazana ngoba bethe kwazana ngifike ekseni ngafika into eseyenzile kade ethi angiyifikele. Ngase ngiyahamba. Wathi kodwa ugogo usendleleni uyabuya ngathi hayi usendleleni ngizobuya ngimcheck. Oh. Hey. Kanti ngizothi ngisanda kubuya nike nifike. Sebesifike.